Hallelujah. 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 Siyabonga kakhulu ngithanda ukuthatha lethuba ngimelele kwelihle igama lenkosi yethu Jesu Kristu wabangangazi ngumfundisi uNgcobo ngikhona la ekhaya sihlangene ke labazalwane ngenkonzo yokuphelekezela mfowethu lo olelela abaningi bala nje ngoba bayamazi. Amen. Ngithunyiwe ukuthi ngizoniphathela uhlelo egameni lenkosi. Uhlelo lwethu akusubalude ngoba kuqondiswe ukuthi ngo-12 fanele sibe sesiqedile egameni lenkosi. Ngithunyiwe futhi ukuthi ngidlulise ukuthi udadewethu lo ophesheya ake ungichazele kakhulu ukuthi ubani mfowethu igama lakhe uMusa okuyena dadewabo engicabanga ukuthi udlala irole enkulu empilweni yakhe akakwazanga ukuphumelela ngenxa yokuthi ule kude phesheya kwezilwandle uye wahlangabezana nesimo ekwenzeka ukuthi uma eya udokotela wabona akekho fit ukuthi angakwazi ukutravela ngendiza azazofika lapha. Ngakho ke simdlulisela naye ukukhala kwakhe phakathi kwethu egameni elihle lenkosi yethu Jesu Kristu. Sizohlabelela ingoma bese sikhuleka. Masiqeda ukukhuleka sizoqhubeka nohlelo lwethu sibizozo zosifundela umlando wakhe egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Khona ingoma noma ke sikhonze emabandleni ahlukahlukene kodwa ingoma yenkonzo siyayazi sonke. Sizoyihlabelela le ngoma egameni lenkosi bese siphakama sonke sikhuleke sivule inkonzo yethu ngomkhuleko egameni lika Jesu. Amen. Ithi le ngoma yebo bakithi sombonga loduma izulu ligele asiphakame uJesu fanele uJesu fanele ukhosi odunyiswa phezulu. Yebo bakithi yebo bakithi sombonga lelo duma izulu lingenezeke uJesu fanele nobukhosi nje odunyiswa
isandla sikhuleke. Baba wethu osezulwini, yise wenkosi yethu Jesu Kristu, siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele ukuthi ube nathi kusukela sayizwa indaba yalenkonzo kwaze kwazoba ilesi sikhathi. Njengamanje siyaqala inkonzo yokuphelezela umfowethu sisohlelweni ke Baba esilikezwe nguwe. Siyanxusa ukuba wehlele kithi usihole, siholwe nguwe, usiphathele lenkonzo, uza inhliziyo zabadangele. uNkulunkulu ongcwele siyamema ukuthi ube khona kubo konke okuzokwenziwa. Ube nezikhulumi zakho ezizokhuluma kule ndawo, nezwi elizoshunyayelwa ngayo uJesu Kristu inkosi yethu ophila phakade. Amen. Siyabonga sizokungahlali phansi icela eze udadewethu azosifundela umlando wakhe. Lo mfowethu ube ne background yaseCatholic abazalwane. Kufuneka sihlabeleleke siphile ngezwe abazalwane. Sihlabelele sikhombise ukuthi siyaphila. Haleluya. Ake ngizohlala lapha, ngizohlala la esinyaweni sikaje. Ngizohlala lapha esinyaweni sikaje. Kibe njengoMaria, ngoMaria. Kibe njengoMaria, ngoMaria.
Ngizohlala lapha ezinyaweni zikakhe ngizohlala lapha Jesu Kristu ngisingeleke bazalwane bethu angizochitha isikhathi sengizoqala nebazalwane ngilange isikhulumi sokuqala ngiyacabanga ukuthi izikhulumi zami zonke ziphomeke kahle ngesikhathi enzire ngingathi ngicela isikhulumi ukuthi hayi usayobhekwa ngale mbakweni avele nje asukume enze njengaphambili ozokhulumela umndeni ngizojulungi angazi noma ngolungi noma usisilungi konke nje kuyafitha. Hallelujah, hallelujah. Omakhelwane abathe basingatha abazalwane abathe basingatha
njengamanje sikhathazekile somndeni ubuhlungu manje sibuhlungu igazi lami leli ngokomthetho ngokwesimo sami angifanele ukuma kule ndawo angifanele ukuma kule ndawo kodwa namhlanje ngizibona ngimi endlela ukuthi uhambe igazi uhambe ukhazini wami oba dala umadini ukuma wakho ngilimele bazalwane angifuna ukambanka ngilimele ngumndeni ngiyazwelana nabafowethu abafowethu abasasele ngilimele ngumndeni ngithintekile kakhulu bengalindele ukuthi umkhuhlane ungazukhombisa into enkulu kangaka bengalindele ukuthi mina ngingabhekana nento enkulu kangaka bengibona awomakhelwane bami ephilana igama lami lokubashaka uma wawo njengoba ungumashaka ngoba ngichaze ukuthi ubaba wami umfowabo mama wakho walekha bengalindele ukuthi singabhekana nento enkulu kangaka kodwa kumnandi ukuphila nabantu emhlabeni qiniswe bese umuntu ngabantu ngoba uma ubudemphele abadabalazi nokuthi ukuba makhelwane ameko ngakuba ngakayendini ungathi ukubekholwa ngendlela abantu abaphuma ngayo siyabonga somndeni ngiyenzele uNkulunkulu abe nani siyabonga kakhulu phela sisengathi uhlelo lungaqhubeka kahle ngoba sekona ke ukuthi into yokwezwe yini engathi uNkulunkulu ngamandla kube kanjani Jesu wami ngibambe ngesandla ngibashine Jesu wami ngibambe ngesandla kuthiwa khona umnumzana wayehlezi esithalweni ephuza itiye ebekile ushukela ngala ujeke wobisi ngapha uyabona zonke lezo zinto zetiye kuthiwa kwangena impukane bangena inyosi zabula bele kwathi impukane bekhalaza obisini Seksenjalo nenyosi nayo liyakungakuna lobisi nayo yakhathela phakathi zathwina zombili kuthiwa mase ikwelile za tabalasi uyabona awuthi ongeno emanzini bese uvele kule kwambi leheche kuba khona isizathu oyenza kuthiwa ke yathi umase sezingene phakathi yasiyakhwanda inyosi yakhwanda nokukana zakhwanda zombili ngokufanayo kodwa phakathi nokukhwanda inyosi yavele yaphinda yabona ukuthi
sengathi yenzayo yindaba kodwa impukane yayithanda impukane isiphileli yaphikelela impukane yakwazi seyisithele osivele ngekhaya yakhanda impukane ekhwandeni kwayo impukane kuthiwa ubisi lwabhele lwaselaqala uqina ngoba impukane inamagciwane yaselaqina ubisi laqina laphezulu kwisurface labona baba nokhekhela lithe maseqinile ubisi yasiyaqala impukane seqala iso amandla yabuya yabeka unyawo lokuqala yabeka olwesibili olwesithathu yagcina seyikwazi ukuhamba ayakubuya amandla yafuthulula amaphiko ayo thema yafuthulula amaphiko yabona ukuthi nangu umnyango nje lisaliphe yavele yathiza yaphuma yahamba ngifuna ukuthi kuwena ngale ndaba yenza njengempukane ungathi mofika kulomhlaba esikuwo unjengothike ubisi umhlaba ngezwe bazalwane lo mhlaba esikuyengothike ubisi sithola sesiphonseke phakathi sikahelelane nempilo yethu esiphilisayo ukusindise sifise singakwazi ukuthola kwabanjalo ke nasempukaneni nasenyosini kodwa impukane yasebenzisa lo kuthiwa ubi ekuthiwa yini ngabo ukuzinika amandla ukuthi ithole umnqomo yandiza ifunjalo-ke nawo bathi mosolekhaleni beseyekelela ngive up uthi sekuphelile ngempilo akukho uNkulunkulu kuyafana nje afana ukhona uJesu uyaphila phanda lingisa impukane izokwenzeka lento elilanga bazobothatha iBhayibheli lakho uphume ekhaya uhamba into akwenziwa nomsakela uleko yilento ukuthi uvumela ubisi olunomhlaba bese lapha uzovele ikhala engiyosi fight hallelujah wathakabelele bese ndebele esikhulumo esilandelayo bese yakwazi ukuyifabelele uthekala isifundo mhlawumbe sizozozwa bese esuka la ekhona ukhulumela umakhelwane mama usaka bekhulume ngengoma yakho nje kunzima ukuhlala
njalo ngoba bona njengoba sifuna kanje phakathi kodwa uma ubese ekhaya nomama bengabe besiya njalo manje awukwazi ukuya ekhaya nomama akwazi ukuya njalo kuzosho lo uyofuna nemali Amen. Siyabonga kakhulu ngesikhulumi noma ngishiyekhulu esithezabeka uzwabene sophelezela mfethu Justice Ngubo uyasho ukuthi hayi mawayifundile wasihamba magama uyabona nje leyibona ndaba siyabonga umfethu Dankeni ngoba uDankeni akayona thanda uNkulunkulu nokuba ngisibonele sihle emphakathini yabona ukuthi Dankeni umuntu nje othanda uJesu ngalo mhlawumbe kuba asingala ngoba abaningi befana njengoba bazodankeni ngabona mina personal angamazi uJustice ukuthi nje ngibone ngisho uJustice unje bazodankeni kodwa lokho kwenza ukuthi ngikwazi ukugibela ngivume ngoba futhi umfowethu uDankeni umuntu obathandayo abantu abathanda abantu yabona mina sahlangana sikazana wangena nje la ngokuyalazi isonto uyabona akakhethi ukuthi leli sonto lihle leli njani yafana nje mawuyikhona siyabonga nabantu abanjengaye nakulezi insuku zokuqhela sengathi uNkulunkulu angaqhubeka amsengathe njengoba sizethu bewaNkulunkulu uDankeni sakhala kakhulu sabeka emthandazweni uNkulunkulu wasizwa waphila namhlanje ukhona la ngeka ngifuna ukhonta ngifuna ukisho abantu abangamboni uNkulunkulu futhi ukusho ukuthi uNkulunkulu ufanele ukuthi umbone ungalindeli uNkulunkulu uzombona ngokusuka kwi-jackpot yelotho ka-10 billion funeka uNkulunkulu ufunde ukumbona uNkulunkulu vele akulethwe lenyanga ikhona le ndaba eyaxoxa kuthiwa kunalo mama owayethi Nkosi ufuna ukubona wafika uNkulunkulu ngiyila ngawashulungile ukubona ngokulindela ngofika ngokuthathu walindela lo mama wenza ujeqe wenza nenyama yenkukhu uNkulunkulu ngofika ngashaya kwesithathu kwavele kwafika iphehla egudini yeso elihamba litabuzela elilukayo lavele lafika ngaleso sathashilo ngosevele ngobe ngiqondo wakho lavele lanqoqoza nempela wavuna lokho uthe bevuna wabona ukuthi kanti ikhekhe kunuka kanje wasibuyisela ngashongo wabuyele emuva walala walinda mhlawumbe uNkulunkulu late waze uNkulunkulu waphinde wathatha kanti uNkulunkulu unjani ngoba ngathi akuze umtshela ukuthi uzofika ngosuku oluthize ngesikhathi esithize ubuye wenze njani uNkulunkulu ayafika
Wathi angikubonanga sasa kuna sidile kwa nyama nalote. Wathi uNkulunkulu cha ngiyabona lo muntu owafikayo lo. Owaye ngokamanikethi. Kwakuyibheka. Yini lo wabhalisa. Ukusho ukuthi ke uNkulunkulu wombone into encane. Nayi into engiyakho ngizwa ethi umuntu odalike uhlala bebehlala nofowabo nibanga phansi. Izizwe nje ezintathu. Futhi isale singena sekho lomunye manje ngoba sihlala ubeka sekho lomunye ekhaya esihlala endaweni zakhe. Umfowabo uyagula nje usisi unemshele. Ngifuna ukuthi ngoyibuke lento ukuthi yini lo muntu angaguli athi ukuthi azaphendulwe aphishwe enziwe yonke lento ubezokwenzelwa bani. Kodwa uNkulunkulu muhle yazoya ufuna athathe isikhathi eside ngoba uDaniel incane yakho uzolinakoba avele umhlaba nje esiyashisa uzodakhela umthwalo. Yabona into ezincane lezimayana ulapho uNkulunkulu. Sisikhuluma sesithathu okhulumela nawa amehwami esibili okhulumela ayokhulumela kufuneka iculo likhona iculo ukhona umculo ubona begqoke kahle la bangathi khona ingoma abanayo besanithathe sisongena. Siyabonga nayishaya kamnandi nayishaya kampela yafika lapha endaweni. Sizocela kulesikhathi manje ukudedela ozobongela umndeni ubaba Londi Majola egameni lenkosi.
efikile uye uzosiphathela inkonzo yezwi uma sekuphelele inkonzo yenkulumo. Bese ke futhi ke nje isaleke sengibonga nje indlu yonke ekhona ngisambiza abantu abantu lo masibali kakhulu. Mase ngibale lonke ngizophinda ngikhohle futhi. So nje ngibonga yonke ekhona ngokuthi nifike la kule nkonzo yokubalekisa ujustice. Nami ke umndeni wami ngokwazi bonke ikakhulukazi sazana esontweni na ujustice nje ngiyamazi kakhulu and nje ngiyakhuluma kakhulu ngaphandle lokuthi ujustice mina ngiyamazi nje insizwa eshaya isiginci imazela nje isiginci kuningi ke mhlawumbe ke singakubala kodwa namhlanje nje because of time izothi nje isiginci nje ngikhumbula ngaso wende bishaya kamnandi futhi talented ngempela angikukhuluma kakhulu kodwa kufanele ukuthi sengikhulume kakhulu angazi ngathi uma ngigcwele ngiyabasondela and wengathi ukukhulume ugcina usukhuluma izinto ezirong uma ukhuluma izinto ezirong namhlanje wabe senongixolela ngoba nje wasihamba nje la sisuka la masekuphela inkonzo siyaleni iChrist siyongcwaba khona iChrist iChrist manje masifungcwabe iChrist nje leyo umsebenzi ukuze kuyongcwaba iChrist nje sithola ukuthi amathuna la kahulumeni asogcwabeke kahle omubeni heights ugcwele wena ugcwele komkhomazi ugcwele right nala esebelini ugcwele manje bayile bathi ke abantu uhulumeni uma sekugcwele kodwa udinga indawo yokungcwaba angakuvumela ukuthi noma ukhona umndeni wakho owangcwaba khona lapha esebelini isetshenziswa ithuba ukuthi ingcwaba umndeni omusha ngaphezulu kwethuna eselikhona. So sengathi noDuncan uyile 17 anabebheka emabhokeni ukuthola ukukhona nempela owumndeni wangcwele 17 amabhoka khona masekuthiwa kwaDuncan ke right khomba ithuna hayi uDuncan maphela thuna wangikholela mina Duncan phela phela hayi ngathi phela wabe 2 hours wathi hayi akalibona ithuna. The next day ngikholela kwamnyama hayi kuhleli manje kwamnyama sachaja ngazi ngoba charger isifile uthuna kalazi yambeke ukuthi ngaze ngasowa ekhaya kodwa vele ngigijima manje ngithatha nini kwanjwa baye bakho ukuthi wabharathwa angathi ihle ukuthi private image kwayiwa nabo uyawenza private image nabo kugcwele kodwa eventually wathi ngathuleka sesikhuleka nabo mobeni heights uhluleka nabo wewe kodwa ke ngijimile ePantown civic center ngoba civic center abasitshela mhlawumbe ukuthi singangcwaba yini eHillcrest or ungcwatshwe eHammersdale ngoba ukuthi i-civic center yasePantown sizakala kuyo iqoqweni nezilama kodwa le yakhona ayi kodwa kubalekile ukuthi amathuna aswazi ukuthi ithuna likuphi sumndeni sibonisana engabe umuntu oyedwa kuphela emndenini owazi ukuthi ithuna likuphi ngoba ngiyabona ukuthi amangcwaba avele angatholakali ukuthi wengcwaba phezulu kwengcwaba sekhaya uma senikhohliwe udala emngcwabeni umuntu nasemangcwabeni abakwazi ukumsiza ngithi nje ngishiye nje kanjalo nje emphakathini kodwa ke ukugcina-ke ngizothi emndenini wabangubo nomndeni wamakholwa niyazi ukuthi thina njengoba sikhona la sizoniduduza kodwa ukhona ukuthi umduduzi ongaphezulu kwethu. So ngicela ukuthi nalo mduduzi ongaphezulu kwethu ningamkhohlwa
okuyena ozohlala ey'nani ngaso sonke isikhathi. Mhlawumbe thina sikhona nje esinyamalala ungaphinde usibone for 2 years for 3 years. Mhlawumbe sizokubona ubona naso siney'nkinga sesikhalela wena sikhohlwe ukuthi wena wathi usushonelwe sangaphinde sazokubona sesiyakufuna kodwa manje ngoba sesiney'nkinga. So lingakhohlwanga umduduzi lize lisho itulo okanye lize litulo lesingisi elithi I know that my Redeemer lives. Ngiyazi ukuthi uNkulunkulu wami uyaphila. Ngishaya lelo gama lelo. Amen. Siyabonga. Angazi zoshaya ngoma bese ngibhekele isikhulumi sokugcina sibe sicela umfundisi umfundisi fanele athathe ngokwana past 11 njengoba nje 11:3 ake sitabeleke sithi akekho onjengani ongani nganiswa nawe phakathi kwabothi akekho onje bese sidlulisela kumfundisi egameni lenkosi. Sanibona. Manje Jesu Kristu. Ngicela ukumangela phansi. Niyazi ke ukuthi okusempilweni khwaya ngekho nje ukuthi ngibe khona. Yabona isithuko ukuthi ngobalami isonto. Akwathola abantu. Ngobalami isonto. Le khwaya ikhona just because ngiyibana emsakazini. Bese ngoba kakhulu abangani babo bakhona. Oqala umunye umngani wami nje. Yebo nje manje. Futhi akasele ngizalise umfowethu. Hayi petrol sifuna mali ukuze. Akazange asho ukuthi mfowethu uzokusiza ukuthi petrol. Sihambisa sawufike Pine Town. Later wathi ayibona besiyama ngemoto yakhe. Uyazi mawusho la ukuthi deke. Senkothi ufuna ngiphathe imali yokuthi ngibone mangiyithola konke. Wayikhokha manje. Awesebenzile le ndoda bakithi. Wenza umngane ongabazi. I never thought of this. Yabona. Nginabangani ke bakithi nango omunye lapha ngobani. Kwakho Miss Our Lady. It was the ngempela nango Miss Our Lady awusuka umngane wami. Nango Miss Our Lady sayuthi awusuka wexa. Kwakho Miss Our Lady umngane wami lena. Bese kuzoba abangani babo ongcobo okunye kanti wayena ubethuzela umngane wami imvamisa kamnandi umngane wethu nimzwe umngane wethu uhlele ukuthi uyingane kanjani anginamngane wethu wakithi ngine-problem anginamngane wethu ngamanye amazwi angithule uzophimba leduze kwami ngibhizi kabuhlungu ephimbayo sengithi ngibonga nonke bangani bami ekhwaya noNondanda labantu noNondanda Mkhabela awusumene noNondanda Mkhabela kwakhona these are all my friends ngiyabonga bese bakhona ingane zami lapha nobani noSmith noBoy ingane zami
ningaze ngibona ngokuphepha kulikanza zonke lezi ombhadla phansi nosilika ubanda umyiphoyisa le uzokubona usaphumile usekhona kodwa ke ngifike ngibuthi ngazi ukuthi mina ndingamele ukuwa kwenu ibe mina ndingamele ukuwa kwenu sekusekhona yeah, so ngiyabonga abazalwane isapoti omunye abazalwane kusho ukuthi asizwe amadoda kodwa abangaphumelela ngey'moto zabo bangangiphelezela kodwa nje ngenxa yesimo abayokusebenzisa bephambili ngenxa yokuthi kukude kakhulu ukuthi iy'moto zisabubizwa kakhulu iy'moto labiza amakhoba kuphela ngamanye amazwi enzela umndeni nalapho eyodwa kuphela kusho ukuthi abaney'moto ipakethi bangangisiza ngabantu abafuna ukuhamba ngoba nomfundisi lo ungcono uthe uyafisa ukuhamba kodwa imoto yakhe isafika senitsho ukuthi ningasho ukuwavuleke kodwa khona ipakethi xa nenkinga manje kumele ningayithola kunamanzana enziwayo ngicela ukuthi bakezingaathola udadewethu bebonise lokuthi ngempela noma inesisibhedlela ngoba uthe mayengena esibhedlela engenzwa esona sifo lesi wasekudokotela awufithi ukuthi wayaphinda kwakho bamlalisizibona usukuphinda kwakho ngeke ufithi kodwa sijabule kuzona sesifonela esitshela ukuthi useyaphinda ibona nje ukuthi laba yabona bakuthola bazenzelwa yena uthe ufuna ukubona kwakunjani ngoba niyobuya afterwards njengoba kuthola ngiyena ukuthi ngithola ukuze awubone ukuthi ukuhamba kodwa into engiyithandayo uzobona nokuhlepheka ayibone kwayo phela nayikwayisikwayo nayiwele kwayo abakhumbulayo bamfayise kwayo anayela bayamazi kwayo so manje uzojabula ukuthi nayikwayo uyabona isaphila othuthula abantu uyabazi nokusupoza kakhulu kokusamba benayo kwaye naye utelekokwenziwe nolinde welanga ukubona wekhamera ufuna ulinde uzumthole ngekhamera nayo uyamazi senjolo ukuthi yebo yakhulisa chayi uyazi ngiyabonga zonke ngeke Oh
Akasihawukele uNkulunkulu elimandla onke, asithethelele izono zethu, asiyise ekuphileni kwaphakade. isihlalo sobukhosi esikhulu esimhlophe
naye owayehlezi kuso. Ubuso bakhe babalelelwa umhlaba nezulu, indawo yakho ayagelisa kunyaka. Ngase ngibona abafileyo, abakhulu nabancane, bemi phambi kwesihlalo sobukhosi. Kwase kuvulwa izincwadi, yavulwa-ke nenye incwadi engeyokuphila. Bahlulelwa abafileyo ngalokhu okwakubhalwe ezincwadini ngokwemisebenzi. Nombuso wakho kwakhipha abafileyo ababekude, bahlulelwa bonke ngemisebenzi yabo. Ukufa nombuso wakho kwaphoswa echibini lomlilo, lokhu ngokufa kwesibili, ongafunyanwanga ebhalwe encwadini yokuphila, waphoswa echibini lomlilo. Ngase ngibona izulu elisha nomhlaba omusha, ngoba izulu lokuqala nomhlaba wokuqala kwase kudlulile, nolwandle lwalungasekho. Yiwo amazwi eNkosi esifundweni sethu. Nkosi, uzwe umkhuleko wami, akulalele ukunxusa kwami ngokweqiniso lakho. Ungivumele ngomusa wakho, ungabheki icala umuntu wakho. Lokhu akukho umuntu emhlabeni olungile phambi kwakho. Haleluya. Singahlala phansi. Ngiyabingelela nonke enikhona phakathi kwalendlu yesonto. Ngibingelele nomndeni wakwaNgubo nehlobo. Ngibingelele nje nonke ngokwezigaba zenu, kungasali ngisho yedwa. Ngisibingelele sithi madunyiswe uJesu Kristu. Adunyiswe uJesu Kristu. Sibonga kakhulu uNkulunkulu esenzele umusa ongaka ukuba kwazi ukusivusa, sikwazi ukuthi siphinde silibone futhi ilanga lanamhlanje. Akusikho ukuhlakanipha kwethu, kodwa kungumusa nje kaNkulunkulu. Izolo isile kaNgubo, umuntu bengenalutho nje. Ngiyavuka namhlanje ngikhohlana isho ngibheke. Kodwa-ke sizothi sofa igeje silibambile, sisensimini silima sibheke phambili. Mndeni wangu, uNkulunkulu uzongisiza. uNkulunkulu ngathi angamqinisa, ngoba akukho lula uma kukhona ilunga lomndeni elidlulile emhlabeni. Bayazi abantu abake bafela ukuthi ukufelwa akusiyo insango, akubhekwa. Njengoba eshilo kaNgubo ukuthi uyadideka, siyafika ngempela inkathi zokudideka, uyadideka nje impela. Kodwa-ke siyabonga uNkulunkulu futhi, ngoba uNkulunkulu nguNkulunkulu odinga kufanele ahleze bonke. uNkulunkulu mbonga ukhala izinyembezi uthi Nkosi, noma sengisikhalile ngithi ngiyakufuna ngingakutholi, kodwa ngiyabonga
sengibonga nje ithuba ongiphelele lokuthi ngiphile unguNkulunkulu lokufuna ukubongwa akasiyi uNkulunkulu ukuthi ungakhononda kuyena sizozwa ezifundweni ukuthi abawubonayo umbuso kaNkulunkulu abanjani abaveziwe ekuthiwa bawubona umbuso kaNkulunkulu noma abanjani uNkulunkulu laba abakhetha ukuthi baba abaprofete bawubona umbuso kaNkulunkulu ingoba uma uthatha ukunakisisa kwabantu ababengacomplaini kodwa babembonga uNkulunkulu ingakho noJobe wathi kukubi wathi ngiyamazi umhlengi wami uyaphila makabonge uyabonga nje sesiphile esikhathini samanje kodwa la sesizwe khona nezintshumayelo zesimodeli ngobezinye kuyintshumayelo nje zokufuna ukulutha abazalwane la khona kuyintshumayelo futhi zeyiprofeto la khona ukuthi uma uhamba kwaNkulunkulu noma ulele ibandla lokhonza kulona uma usuhlale kulona wangaba nesuccess wangaba nesimoto wangaba nemizi wangawuthola umshado bazibala izinto shintsha leyo mfundo ngoba akusiyi platform fanele ngabukiwe la uye kwamanye ama-platform la khona uzomona uNkulunkulu esebenza uNkulunkulu abasebenzi ngokubuka kwabantu nangentando yomuntu kodwa usebenza ngohlelo lakhe bathandekayo izwi alivulelwe nje umndeni wakaNkulunkulu kuphela izwi alivulelwe uJustice wakhe sekuhleli eyakhe incwadi isiyana ngokwama-product i-expiry date yakhe seyenze njani seyifikile so emavikini adlule ngihamba nge-Mega City concept yangu ezilungile so uma ngikhula ngiphathisa ubisi kaSpar athi ngicela ungithengele ubisi ungakhohlwa ukubheka i-expiry date abantu abadala bayazisa lento ama-expiry date udonse ngamadlebe hayi uma ngifika kaSpar ngiyakuthatha ubisi libhaliwe nje full cream kamnandi laze labhala ukuthi fresh milk kahle nje ngilithathe i-check i-expiry date ubisi-ke un-expire ngokwesikhathi eside ubisi nje kapele expire about 3 weeks emva kwenyanga hayi i-check expiry date isawukude expiry expire kusho ukuthi ngaphakathi kukhona fresh milk kukhona i-full cream okusho into ngaphakathi usebenzisela ngoba ngaphandle kokhosi khona lihle futhi lichaza kahle into ngaphakathi kanti futhi ne-expiry date iyakufakazela ukuthi lokho ngaphakathi kusafanele ukuthi kusetshenziswe ikhokhe ngikhaya emine kumamkhulu iphumekele hambe kwendlela noThomi bami yizwe ukuthi ngolingele mamkhulu kodwa yini ngigile ngithi ngenzeni lolu bisi olithengile lwamase nje phushuka phansi hayi ngithi ake ngoyibheka lento ngoba phela yonke imiyalelo ngiyilandelile ngibhekile ne-expiry date uma ngifika ngempela ubisi ngaphakathi libolile ngithi okay mamkhulu mina bengizolibona kanjani ubisi ngaphakathi ngoba ubisi okwazi ukulibona ngaphakathi kodwa ukwazi ukulibona ngaphandle uma sefuthi nembhalo ngaphandle masiya kuyalela ukuthi lento engaphakathi njani saphinde futhi sayibheka i-expiry date nomamkhulu ngathi kube kuthiwa wena bengeke ukuthathe yini lobisi wayesethi hayi mntanami wathi ngidlala ngawo nami bengizothatha lobisi mase ngiyasho ngathi inkinga ayikho kumina futhi inkinga ayikho kuwena kodwa inkinga iyephi kaSpar sengiyibuyisela ekukholweni-ke bathandekayo nathi ekuhambeni kwethu sinosuku lethu loku-expire yabona njena njengoba siphila nje sihamba mina nawe yilowo nalowo muntu uneyakhe i-expiry date njengoba i-expiry date kaJustice Buko seyifikile kodwa into efike ngihluphe kakhulu ukuthi kukhona abantu ababhaliwe ko-fresh milk ngaphandle
i-expiry date yabe sabavumela isitshela ukuthi kuhle ngaphakathi kanti ngaphakathi kubona kugcwele ukubonga. Sibabona bebahle ngaphandle, sibona imisebenzi yabo abayenzayo inhle phambi kwamehlo ethu, kodwa igcwele ukubona phambi kukaNkulunkulu. Isho njalo incwadi kaDaniel uthi-ke ngesikhathi sokugcina kuyofika ingelosi enkulu ekhayeni la izomemezela khona ngokufa kwethu. Uthi bonke abantu abayokufa bayothulwini bayokuvuka, ngoba akekho umuntu ongeze ukuvuka ozakufa. Inkinga ukuthi uzothi uvuka uma usuyakolipha ukuthi labo-ke abawusebenzelile u-fresh milk ngaphakathi bathi masekufika isikhathi sokuvuka uma sebaya ekujabuleni okuphelelisiweyo. Kodwa labo abafe beho-fresh kodwa bebolile ngaphakathi, uthi uDanyeli bayophoswa ehlazweni laphakathi. Ngabe u-fresh ngoba bakhona abantu nabasey'khundleni ey'phezulu, ngisho emabandleni nabasey'khundleni ey'phezulu, mhlawumbe futhi nabefundisi esithi uma sibabona ukuthi mina uma nginenkinga yami inkinga umfundisi ayiqele. Athi uJesu Kristu ungajatshuliswa ukukhipha amadimoni. Ningajatshuliswa ukuthi amadimoni ayalalela uma kuthi iphuma uma seyaphuma, ngoba kusikho lokho okufaka umuntu embusweni wezulu, kodwa okufaka umuntu embusweni wezulu yilabo abenza intando kaNkulunkulu. Ungabakhipha amadimoni, yebo asifiki. Ungasho ukuthi intaba igudluke la iye laphaya, igudluke iye yeza asifiki. Kodwa ngalokho ukuthi izibonakaliso zakho ziyakuvumela phambi kwabantu, akusho ukuthi wena usuzobona umbuso kaNkulunkulu. Kungenzeka ukuthi lokho amandla obambathiswa wona nguNkulunkulu, kodwa ngokwemisebenzi uNkulunkulu efanele ngabe uyasigatsha ngayo kuwe, efanele ngabe uyayibona wena uyenza, kodwa wena ungayenzi. Uma seyajamba ngawe ubone ubuhlungu ngaphakathi. Umfarisi ofana namaliba amahle ngaphandle, othi uma ungena bona emathuneni ufike ebuchule emathuneni kukuhle amanye akhonkiwe, kodwa phela ngaphansi kugcwele ukubona kwabantu ngokukhula. Ubani lo Daniel esikhuluma ngaye? Lo Daniel esikhuluma ngaye indoda eyayikhonza uNkulunkulu imethemba ngaso sonke isikhathi. Ayimethemba uNkulunkulu wabongobo le ndoda ekuthiwa uDaniel. Siyithola kwi-Old Testament. Uma imethemba uNkulunkulu kwaphuma imiyalelo from inkosi. Siyazi-ke thina njengoba sikhulela yazo inkosi uma ike yathi kusuke kufanele kwenzeke ngendlela inkosi esho ngayo. Ithi-ke inkosi makangaphakanyiswa abanye uNkulunkulu, kodwa makuphakanyiswe noNkulunkulu owaziweyo ethi mina ngabakhonzwe. Ubani uDaniel? Athi uDaniel ngiyakuzwa ngoba ezinye izinto akufanele ophisane nabantu. Kufanele uthi yebo, wathi uDaniel ngiyakuzwa utshele inkosi. Kodwa uma ifike egumbini lakho uDaniel, uthi kufika phela ngasefasteleni, isho njalo incwadi kaNkulunkulu. Uma seyakubemeza lo Nkulunkulu odingisiweyo kule ndawo, uma seyakubemeza lo Nkulunkulu ekuthiwa makangamenyezwa kule ndawo, akholeleke kanjani? Uyasho fresh milk phakathi ukuthi usaphila kodwa. Ngelinye ilanga abantu uDaniel ukuthi usaqhubeka uyamkhonza lo. Uma ibandla phinda yiswe enkosini, inkosi ithi igcwele intukuthelo ongakazi uyibona. Uma igcwele intukuthelo inkosi, uma isithi hayi isigwebo sakho Daniel kunezingonyama ezabekwa lapha ezikade zagcina bakudla, ngicabanga ukuthi singayijabulela inyama kaDaniel. Ngiyacabanga ukuthi uDaniel bathi bemqhuba amasosha enkosi nenkosi ikhona. Kungevamileke ukuthi uma kugwetshwa umuntu nenkosi ibe khona iyobona umuntu egwetshwa. Kodwa ngaleso sikhathi sikaDaniel, ngoba nenkosi yayiwazi amandla kaNkulunkulu kaDaniel, yathi hayi esikhweleni sakhe nami ngizobe ngikhona. Ngiyombona uDaniel egwetshwa. Wathi ekhutshwa amasosha enkosi nenkosi nayo yayiza ngemuva iyomfaka esiphangweni sesibonyana. Wayengaqophisa
Ayikanike nakuDaniel. Kodwa ngiyacabanga ukuthi ngaphakathi kuyena wayelobe shilo njalo ethi ngiyamazi umhlengi wami uyaphila kozela ngalali athi angeke angidele umi njalo uyoma nami ngula phakathi. Ngiyacabanga ukuthi wayelobe shilo njalo ethi akozela ngalali ngoba bakhona abanye uNkulunkulu abakhona abazelayo abalalayo bakhona abanye uNkulunkulu kodwa baphefumula bezwa. Wayelobe shilo njalo ethi ngiyamazi umhlengi wami akuzeli akalali. Kuthiwa bathi bemphonsileke emphambili wezingonyama yafika inkunzi malanga ngoba ehamba nomhlengi wakhe ongazeli ongalali wafika wanethezela kwizingonyama ezazilandela. Ngoba ufresh milk ngaphakathi kuyena wawusafuna. Engabe mina nawe ngenxa yemisebenzi yethu ngabe sasothi masifaka kulezi ngonyama sasokhona yini ukuhlala nezingonyama ezilambeleyo na ngoba ingonyama zinuka into ebolileyo ngaphakathi kumuntu. Mhlawumbe thina sasiyofaka kanisibolile ngaphakathi. Kuthiwa le inkosi ngisakhuluma ngoDaniel. Kuthiwa le inkosi yafika endaweni yayo yokuphumula. Indawo zenkosi zibizwa ngama-palace. Indawo inkosi ayilali nokuphi ayihlali nokuphi inkosi. Inkosi kufanele ithi uma ilele embhedeni wayiphumule. Akusiwo umbhede nje umbhede wenkosi. Kodwa kuthiwa ngaleso sikhathi photha uDaniel empangeni wezingonyama kungikhipha umyalelo ukuthi makuphoswe uDaniel uthi uthongo ungafiki enkosini. Uthi wayephenduka embhedeni okufanele ngathi inkosi yaphumula comfortable kubona kodwa yayingekho comfortable kuzoba comfortable umuntu ohleli nezingonyama izinto efanele ngabe ziyamuhle. Uthi umuntu yokuqala inkosi ayizange ifune ngisho breakfast ekuseni into eyayifuna yathi ngise lapho khona noyamlisa sombhede. Ngoba ezinye izinto abantu abasifaka emgodini sokhishwa yibona. Abantu abasifaka emgodini abaphumulile bafisa ukusikhipha kodwa abazi ngosikhipha kanjani abantu. Sayumuntu ofaka uDaniel emgodini uyafuna ukukhipha uDaniel futhi emgodini. Ngeke baphumule kunabantu abakhalayo mhlawumbe njengoba basihlangene uthi ngilosi balibane njengoba ngingasebenzi. Ngiyakutshela mina njengamanje ngithi uyafisa engathi baphinde aqashe kodwa bazoqasha kanjani laba abafaka emgodini yibona abazophinde futhi kufanele bayosikhipha. Ngeke bakuthole ukuphumula sisahlezi ezingonyama emgodini. Thiwa inkosi yafika nansi ndokuthi Daniel. Ucabanga ukuthi yacabanga ukuthi mhlawumbe siselambe kakhulu amabhokisi lapho wasana mazinyo namkhiphuza kwathi wayiphishwa yakhishwa isithi sifaka umuntu sakhinde samkhipha emgodini. Abasikhalisa izinyembezi ibona futhi abayosula izinyembezi abanye abazi bawusula kanjani izinyembezi kodwa sisula ibona. Ingakho noNkulunkulu athi isandla sakho masishaya siqondise endleleni kodwa futhi siphinde senze njani sisuke kuye. Bathi babemkhipha uDaniel yasola inkosi ukuthi hayi lamabhubesi ayisebenza bayakho. Emfuyo kwawo lamabhubesi vele efikele isigwebo esasenziwa ngaleso sikhathi uma umuntu bafanele abulala. Wayesethi hayi akungeni lamasosha wathatheni laba bobabili nibaphonsela emgodini sibone ukuthi isakhona into yalezi zingonyama. Lithi iBhayibheli athe phonsa amasosha awafikanga laphansi. Izingonyama kuthiwa zabagqumela afika phansi esamadlakahlaka esesho ukuthi egwini wezingonyama ngoba umhlengi wami ngiyamazi akazeli futhi akalali kwenzakala ngenkosi bebenza ithi akabonga uNkulunkulu kaDaniel kanjalo ke nathi ukuhamba kwethu isho njalo incwadi yesambulo uthi siyawahlulela ngoba imisebenzi yethu la khona sakuvuna khona izincwadi sakuvuna incwadi yokuphila sakubheka ukuthi eyakho imisebenzi oyenzile benjani uma siyafumaniseka ukuthi eyakho imisebenzi oyenze usahambe emhlabeni ufanelekile ngempela ukuthi uye ezulwini kuphinde kubekwe
Ingakho lesi sincwadi yisifundeza mbili isambulo kwi-New Testament. Kodwa incwadi kaDaniel kwi-Old Testament. Kodwa uyababonela abantu ukuthi bashumayela ngezandlo. Uzathi uJohane incwadi yesambulo babhungiswa bakhonsakrela umlilo njengokusho kwembhalo. Yini lembhalo elisho wayifakazela imbhalo yabo Daniel ukuthi njengoba bayolala ethulwini bayokuvuka bonke. Uma sekuba khona abavukela empilweni, uma sekuba khona abavukela futhi ephungweni. Mzalwane wami sisanethuba lokuthi senze kahle phambi kaNkulunkulu. Sisanethuba lokuthi imindeni yethu njengoba ihlukana kungenxa yethu siphinde siyibuyisele futhi ikwazi ukuthi nje sisebenziseke. Sisanethuba futhi lokuxolisa abantu, koxolisa kubantu esebanyathela. Sisanethuba futhi lokwenza uxolo kubantu la khona singakhona ukwenza khona uxolo. Awukho futhi nomqondo wokulahla umuntu. Imisebenzi yethu webazalwane isebenzisana. Abanye ungasitshela ukuthi umuntu akasakhuluma izwi, mhlawumbe uyakuziva. Uyazi usizo uma seluhlasele kahle. Uvele uhambe uzibuza imibuzo uziphendule. Uzibuza imibuzo uyiphendule. Izinto ziyabuya ekhaya, iy'ngane kufanele y'lale y'dlile, iy'ngane kufanele zesikoleni, iy'ngane kufanele ziyofuna imisebenzi ziphinda abasindisi. Uyayibuza uyayiphendula ukuthi konke lokho ngizokwenza kanjani uNkulunkulu. Athi umuntu akubingelele uma sekusakaza izwe lonke athi usibani ungidibele wavele wangangibingelela uma sewubuzwa uvesane uze ngimbonanga lowo muntu kanti wamkhathalisa usizi uthathubele nje ukuthi uzokwenza njani. Nazi ingane ibheke mina ngiphume ngithi ngiyothenga into yokudla ukuze lale idlile kodwa imali anginayo kanti yosidumsela uNkulunkulu. Kodwa nokushilo njalo uthi angeke asidele ohlala nathi kuze kube angeke asidele. Abanye sebeke bathatha intaba wayibamba idedela, wayibamba idedela, walibuka uphahla athi hayi noma nginosile ngiyawukudluza la ngiyakhumbula okuneplangula kuhamba lithi ayithatha intaba ibamba idedela. Kungeke kokufisa kwakhe kodwa kuyizinkinga ezinembathile. Kodwa ngifasha njalo namhlanje ukuthi lezo zibonyama obhekene nazo wena uma uzodedela uJehova uzobona ngathi uhamba ukhululekile enhluphekweni yakho njengamadoda amathathu ayikwathwe esandweni somlilo selenkinga efishi ifane nekaDaniel ngoba uDaniel waphotha phambi kwey'ngonyama ngoba baqonda ukuthi adumise uNkulunkulu. Kanjalo noMeshaki noShadraki no-Abednego baphotha esigodini esandleni somlilo ngoba babengafuni ukukhonza abanye uNkulunkulu kodwa bekhonza uNkulunkulu omiyo njalo. Lo ngazeli lo mdalayo lo sizwa mhla namalanga kuthi wena kubona bathi sebefakiwe yabona inkosi ukuthi lena-ke unekhabini kuzalo wabona ukuthi umlilo uyashisa ngoba kuthiwa babeboshiwe izandla nezinyawo kodwa bathi bangafaka umlilweni umlilo wafike washisa izintaba wabayeka. Yabona inkosi ukuthi hayi uyashisa umlilo nazi iy'ntambo bebeboshiwe ngazo zishile kodwa bona bafakiwe abafane baze basha. Yilakho uJesu aqala ukubonakala khona eBhayibhelini. uJesu aqala ukubonakala kwi-Old Testament lapho kufake khona la madoda amathathu esithandweni somlilo. Yabemeza inkosi uNebukadneza wathi hayi bo bantu ngifaka abantu abangaki laphayana. Athi ngibone nowesine athi ngathi ndodana kaNkulunkulu. Kanti thini ku Testament uma ichaza uJesu ithi uJesu indodana kaNkulunkulu nenkosi uNebukadneza wathi kuvuthwa ukuthi uNebukadneza nomlilo ithi kushisa amadoda laphayana amathathu ayifakiwe. Yabemeza inkosi yathi ngibona abayilo lendoda yesine ithi uma uyibuka ngathi indodana kaNkulunkulu. Wasethiwa hayi madoda bakhiphele babantu bathi bayobalanda umlilo wabashisa. Kungenzeka mhlawumbe nabasifaka emgodini nabasifaka emlilweni bayothi bayosikhipha kufike kushiwo. Kwenzeke futhi ngoba lithi iBhayibheli laba bebafaka emlilweni ilanga lomlilo la
kungalimali thina. Bathandi baba kaNkulunkulu ngizothi-ke namhlanje le ndlela esiyihambayo ayilula. Le ndlela esiyihambayo inzima. Le ndlela esiyihambayo akusikho njengalokhu thina sicabanga, kodwa kuba imicabango nje kaNkulunkulu. uNkulunkulu akabheki ubuso bamuntu. Wasikhalela uPetrus wathi sengiyabona ukuthi nakabheki ubuso bamuntu, kodwa usithanda sonke ukulingana. Ngoba ungaqhosha nezinto nazo, ungaqhosha mhlawumbe usibe ngananoma yini obona ukuthi wena unayo, abanye abangenayo, mhlawumbe abangasoze babanayo. Uma sibasikhamukelisa yona sabathatha sathi shiya phansi imithwalo, shiya phansi imithwalo, shiya phansi imithwalo, ngomisalo linyanya. Uyohamba uwena izinto obuqhosha ngazo emhlabeni sezingasekho, seyilindile imisebenzi yakho. Into ohamba nayo yinye kuphela, iBhayibheli esivezela khona imisebenzi yakho kuphela. Ngoba ayingeni imithwalo, ayingeni imithwalo, wemithi. Mase siphuma-ke sesizobhekela umndeni ngenzela ukuthi kungakhona ukushayisana kwezinto. Sinikela wemisa, mase siphuma sizonikela-ke umndeni njengoba sijwayele ukuyenza nasenkosini. Yabona. Makadunyiswe uJesu Kristu. Ungishaya uNkulunkulu. Ngoba nje kusinenkonzo imisa kuzokwenziwa uFato Joel. So umnikelo sizowenza njengamanje uzoya straight kaNgubo. Uzoya straight kaNgubo ngoba imisa lenziwa uFato osuke egcotshile. So lena nje inkonzo ewuhlelo futhi lwamakatholika eyenziwa umshumayeli noma iblanda engakagcotshelwa ubupriest noma ubudikoni. Kodwa le imisa lenziwa ubupriest. Ngizocela ukuthi-ke ngokukhulu ukushesha ukuze singena enkonzweni yezinkosi emva kweminikelo uma sesivusisa isidumbu sikafowethu uJustice singangena enkonzweni yomnikelo. Uma siqeda nje singena ezingxoxweni, uma seke sivusisa isidumbu, uma seke siyaphuma siya esigabeni sesithathu emathuneni. Makadunyiswe uJesu Kristu. Wena owamela umngani wakho ufile uLazarus, siyakucela ukuba usesule izinyembezi Nkosi silalele. Nkosi silalele ngomusa. Wena owavusa abafileyo ekufeni wabenza baphila, sicela ukuba umngenise umzalwane wethu uJustice ezulwini. Nkosi silalele. Nkosi silalele ngomusa. Wena othembisa isigebengu esaphendukayo umparadiso, sicela ukuba umuphe noJustice ukuphila kwaphakade. Nkosi silalele. Nkosi silalele ngomusa. Umzalwane wethu wahlanzwa ngamanzi ombhabhadiso wagcotshwa ngamafutha osindiso, sicela ukuba sicela ukuba umamukele ebandleni labagcotshileyo. Nkosi silalele. Nkosi silalele ngomusa. Umzalwane wethu konjwa ngomzimba negazi lakho, sicela ukuba umnike indawo esithebeni sakho ezulwini. Nkosi silalele. Nkosi silalele ngomusa. Sijabulile sinosizi ngokushiwa ngumzalwane wethu, sengathi ukholo lwethu lungaba induduzo, siqiniswe ithemba lokuphila kwaphakade. Nkosi silalele. Nkosi silalele ngomusa. Nkosi siyakuncenga ukuba uphawukele umzalwane wethu uJustice uthethelele izono zakhe eselapha wahlanganiswa
Ngiyiswele ngaviyo izingilosi. Cela uKristu esifile. Nkosi uphefumule umphefumulo futhi. Bangaphumule ngokukhulu. Nkosi uphefumule umphefumulo futhi. Bangaphumule ngokukhulu. Simuse ukuba lesidumbu somzalwane wethu esisifihla sona isingelutho yena aze asivuse sesingumzimba ongenasici. Sengathi uNkulunkulu angahlanganisa umphefumulo wakhe nabacwekileyo makuthi ephambi kwesihlalo sokuthetha amacala afumane isihe. uNkulunkulu ubaba wethu amthethelele izono zakhe amsindise ekubhubheni abuyisele ubudlelwane phakathi kwakhe naye. Sengathi uKristu umalusi omuhle angalethatha emahlombe akhe ayomngenisa ekhaya kuBaba lapho eyobusa athokoze nabacwekileyo neNkosi yaphakade. Sicela ngoKristu iNkosi yethu. Amen. Baba olungileyo, sethula ezandleni zakho umphefumulo womzalwane wethu Justice Mbuku.
Sineqiniso lokuthi njengoba bonke abafela enkosini beyovuka kanye noKristu, kanjalo naye uyovuka kanye nabo ngosuku lokugcina. Siyambongela kuNkosi konke ubuhle owamenzela kona esahamba kulo mhlaba. Wenzela ukusitshengisa nathi ngokholo ukuthi uyasinakekela nokuthi sihlangene nabaqhelileyo kuKristu. Nkosi, sengathi ungavula izindlela ulalele ngesihawu imikhuleko yethu. Sicela ukuba uJustice Mbuku umvulele amasango aseparadisweni, futhi nathi esisasele kulo mhlaba usenze sikwazi ukuhlala silokhu siduduzana namazwi okholo. Size sihlangane nokhonge kuKristu, sibe naye njalo. Sicela ngoKristu inkosi yethu. Amen. Izingelosi zenkosi mazibuyise emparadisweni, uthi ngokufika kwakho abafela ukholo bakwamukele, bakungenise emzini oyingcwele eJerusalema. Amaviyo ezingelosi makwakwamukele eJustice Mbuku, akubeke esifubeni sika-Abrahama ukuze uthole ukuphumula kanye noLazarus owayempofu. Mina ngokuvuka nokuphila, yilowo okholwa kimi uyakuphila nakuba efile. Nalowo ophila akholwe kimi akayikufa naphakade. Nkosi mophela aphumule empumelelo futhi. Baba aphumule ngokukhulu. Amen. Emasangweni esikolo. Aphumule ngokukhulu. Amen. Yosicebile kaNkulunkulu umlondolozi wami. Ini
ngiyazi ukuthi ngizomuntu emakhaya unasephilile ngiyabona siyabonga kakhulu ngicabanga ukuthi sesiyazi sihambe fast ibhande sifaste ukuthi kuzokhuluma ngamaphakathi ekhaya so cela umndeni
comité.